Ake ngibingelele bonga leli thuba. Namhlanje ngizele nendaba ezimnandi. Ngoba ngiyazi ukuthi kunabantu abanenkinga abangakhona ukufinyelela kumelaphi wendabuko noma ukuya kumthandazo. Ake sikhulume ngalabantu. Uma umuntu ohlushwa yichitho, ohlushwa amaphupho amabi, uma umuntu onamabhadi izinto zakho zingalungi, ubathe uyazama izinto zakho azilungi. Uma umuntu onokuhlaselwa yizitha ke kancane kancane la uhamba khona kunezitha ezivukayo endleleni yakho. Kushuthi nje umuntu wena ohlala usempini, ohlale ulwa. Ake uzame nazi izinto. Uma umuntu ke othanda izinto kakhulu zabathandazi, mhlawumbe ungathanda ukusebenzisa imithi, ake uhambe nje uthathele iBlue Stone. Thathe iBlue Stone, uthele ebhakedeni lakho, u10 liter wamanzi. And then bese ke uthatha u2.5 liters wamanzi, ufuthe ngawo, uthele isifuthweni sakho, ungifuthele for 3 days ulandelana. Mangabe ufuthe ekseni ufutha ntambama. Ufuthe for 3 days. Emva kokufutha for 3 days ubuye uzositshela ukuthi kwenzakaleni, ngoba la sizobe sizama ukulwa nezitha noma bonke ubumnyama obuhlangabezana nabo, because obunye ubumnyama siyazilandela bona, obunye asibulandi. Okay, uma umuntu ke okhonzwe amakhambi ke esintu ke manje, ake usukumeke uhambe ke mhlambe uye ekhemisi la ngakini, ke ungitholele nazi induku, ake ungitholele uSamathunzi, ungitholele umaguqu, ungitholele uphinde emuva, ungitholele uchitha ibhunga, ungitholele isihlaza esibovu, uthole umhlakaza, bese uthole nomphika ibona. Hlanganiseke lezi induku zo7 bese uyamfuthela ngazo. Uma ufutha ke qikelela ukuthi uyakhuluma konke okukhulumayo ukuthi lamathunzi nabo bonke uyazazi inkinga zakho obhekane nazo. Uyakhuluma ke esifuthweni leso. Bese lamanzi okade ufutha ngawo ungagezi ngawo. Thatha caphuna futhi kuwo le mix osuyenzile wayihlanganisa yebithi. Bese uyageza. But ungasebenzisi lamanzi obufutha ngawo ukugeza, because ukhipha izinto asifuni futhi uphinde unjani uzibuyisele. Okay, uma ke ukuthi awusumuntu othanda ukuthi usebenzise zona, sinesiwasho ke la ekhaya esisibiza uSamathunzi. Sihlala si readily available, siyatholakala kule number enizoyithola la. Ningasfonela noma nisithumelele yona ku WhatsApp, nifake ama-order wenu bese siyawathumela ngokusheshsha. Ngoba into ebalekile wonke umuntu akasizakale, but ngeinkolelo zethu azifani, omunye usebenzelwa amakhambi, omunye usebenzelwa ziwasho. Kodwa into ebalekile ukuthi sonke asukule nemimoya yobumnyama nezichitho bese siyaphila, sihlanzeke, izinto zethu zikhanya. Ngiyabonga. Kulela